Jesu Kristu uyinkosi. Namhlanje ekseni sengivukile nje. Inkosi yayise isingikhombisa iBhayibheli. Bengibona iBhayibheli livuliwe. Lime emoyeni kungazathi khona olivulile onginikayo kodwa khona engingamboni engikhombisa iBhayibheli ukuthi simele ukuhamba ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngoba bazalwane, uma singahambi ngokwezwi likaNkulunkulu sizoduka. Izwi likaNkulunkulu kubalulekile ukuthi kube yilona esilisebenzisayo ukuze singabi sebumnyameni. Kumele libe yisibane enyaweni zethu, libe ukukhanya nasendleleni yethu. Abahamba njengokusho kombhalo abayikuduka noma sekunjani. Izwi likaNkulunkulu Amahubo 119 verse 105. Kuthe mawuqhubeka umbono ngase ngiphinde ngilikhonjiswa iBhayibheli selinjengokuba usukubona iglasi. Ikhala yakhona njengeglasi nje. Iglasi ingapendiwe ingenambala. Kodwa kuseyilo iBhayibheli, kodwa selingasekho mbhalo, selishintshiwe nje kwaba njengokuba selicishiwe. Ngisho amazwi akhona liguquliwe, alisesona lesi simo ebelikade liyisona. Liguqulwe yini? Kwavezwa sekukhona incwadi ebinjengencwadi yama-Watchtower, incwadi ebincanyana, lezi iy'ncwadi ey'bizwa ngophaphama, kodwa bekungesikho ukuthi uphaphama, kodwa bengikhonjiswa incwadi ekuleso simo isikhavile. La khona bekuyiBhayibheli kodwa yayise ikhava. Uyabona uma ungayithatha uyivule bese ufaka iBhayibheli uthi ubamba ngaleyo ncwadi. Yalikhava ukuthi iyalikhava, iyalifihla iBhayibheli kodwa bese kugqama le ncwadi lena engicaciselwe ngayo ukuthi izwi likaNkulunkulu seliphazanyiswa ngey'fundiso zabantu. Sekwanda iy'fundiso zabantu kunezwi likaNkulunkulu. Sekuhanjwa ngokuthi abantu badinga kube kanjani. Mateyu chapter 15 verse 7 to 9. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu esisize njengalokhu umpostoli uPetro encwadini yesibili kaPetro chapter 2 uyaveza laphaya uPetro exwayisa ngabafundisi noma abafundisi bamanga kanye nabaprofethi bamanga abafundisa okuthandwa yibo noma iy'mfundiso zabantu. Uyaxwayisa uPetro. Ngiyacela ukuthi siqaphele bangcwele, singahambi ngokwentando yabantu kodwa sihambe ngokwentando kaNkulunkulu. Senze ukusho kukaNkulunkulu. Ngisho ungabona 99/100% ukuthi sebeliguqulile izwi likaNkulunkulu, sebehamba ngokwey'fundiso zabantu, kodwa lo 1% awume eqinisweni. Singadukiswa na ukuthi sibona iningi labantu ukuthi lithini, liphambana nentando kaNkulunkulu. Thina masime entandweni kaNkulunkulu. Isimo sivuma noma singavumi, masingagqibi ukukhuluma kaNkulunkulu, sinaka iy'fundiso zabantu, sinaka intando yabantu, sigcine senze okuthandwa abantu kunokuba senze okuthandwa uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu akasisize sihlale ezwini lakhe ukuze singaduki futhi ukuze singadukiswa. Amen.